Ngifuna ukukutshela, mntaka baba, ukuthi ungavumi izimo zikunqobe. Noma zingakushaya, kodwa ungavumeli zikunqobe. Lingisa uJobe. UJobe wathi, "Ngiyamazi umhlengi wami." Izimo zimshaya, eselahlekelwe abangani bakhe, bathi abangani bakhe, "Thukele uNkulunkulu wakho ufe," kodwa uJobe izwakala ethi, "Ngiyamazi umhlengi wami." Bengingakhuluma namhlanje nomuntu ozothi, "Ngiyamazi umhlengi wami kulesimo engikusona," ngoba ngazi ukuthi ubhekane nani. Angilazi ihlane obhekene nalo namhlanje, kodwa ngifuna ukukutshela ukuthi uNkulunkulu ukhona futhi uNkulunkulu unamandla. Uma avele empilweni kaJobe umhlengi, nasempilweni yakho uzovele umhlengi. Ngifuna ukukutshela la ukhona ukuthi noma ingalahleka yonke into, kodwa ungavumi ukuphelelwa amandla omthandazo, ngoba noJobe wayethandaza esemila amathumbu engasabhekeki, kodwa into ayisho wathi, "Ngiyamazi umhlengi wami. Noma ningangilahla nina abantu basemhlabeni, kodwa ukhona ongeke angilahle." Bengingakhuluma nawe, mntakababa, ngithi bayeke bahlekise ngawe, bayeke babukise ngawe. UJobe wathi esenamathumba wathi, "Ngiyamazi umhlengi wami. Kulungile izimo zingishaye, kulungile angishayeke, kodwa ngazi into eyodwa, ukuthi noma sengishayekile," uJobe 42 uthi, "icebo lakhe alinakuvinjwa muntu." Noma seyishayekile, sengilimele, nginamathumbu, kodwa ngazi into eyodwa, ukuthi icebo lakhe linavinjwa. Bengingakhuluma nawe la ukhona, ngithi icebo kaNkulunkulu empilweni yakho alinakuvinjwa muntu. Icebo kaNkulunkulu empilweni yakho akekho nokulivimba, noma ngabe kuthiwa usebenzisa muphi umuthi, kodwa kanawo amandla okuvimba icebo kaNkulunkulu. Kwavela empilweni kaJobe uNkulunkulu ebuyisa konke okwakudliwe esikhonyane. Cabanga, abantu bamrejecta ngenxa yokuthi akanalutho, kodwa uNkulunkulu wathi, "Mina ngizobuyisa konke okudliwe isikhonyane empilweni yakho." Ngizothi nawe uNkulunkulu uzobuyisa konke okudliwe isikhonyane empilweni yakho. Ungesabi noma amathumba esemilile, kodwa uNkulunkulu uzowaqeda. Ungesabi noma ubuhlungu bukushayile, kodwa uNkulunkulu ukhona. Noma abantu bangahlehla, kodwa yena kahlehli, uyinkosi ema nomuntu. Wavela kuDaniel, wavele umhlengi. UDaniel wamangala ukuthi lo Nkulunkulu engihamba naye kanti unjani. Wavele umhlengi. Bantu noma sebemuphosa emphondini wey'ngonyama, iy'ngonyama zehluleka ukumgwinya. Angazi noma ukhona yini ongizwayo namhlanje. Ngifuna ukukutshela ukuthi iy'ngonyama zohluleka ukugwinya, noma ngabe kuthiwa bakufake kumuphi umgodi, kodwa iy'ngonyama zizokwazi ukugwinya. Wavele ngumhlengi. Uma uNkulunkulu ahlenga uJobe, bantwana benkosi, angeke uNkulunkulu ahluleke ukuhlenga wena. Funa ukukutshela kuloko kukhala okukhalayo ukuthi kunedwala elima nomuntu, kunoNkulunkulu ama nomuntu. Noma abantu sebehlehlile, noma ithemba lingasasekho, kodwa kunedwala, bantwana benkosi, elima nomuntu. KunoNkulunkulu ophendula imithandazo, kunoNkulunkulu ovelayo esimeni. UDaniel wathi efastile, imeseji yakhe yangafika ngesikhathi, kodwa namhlanje.